bese ngimangela ukuthi lephunge limnandi kangaka liqhamuka kuphi. Waze wawuthosa kamnandi lo Samolini, ubuke kumnandi. Lalela, Abiram. Ngikubekelile impahla zakho zozigqoka lapha egunjini lakho. Ugqoke zona kuphela, kulungile? Ngemva komcimbi ke ulila usezohamba egumbini lakho. Usenginkosikazi wakho manje. Ingakho ke ngithi ungamphuci ilungelo lokuthi abe unkosikazi wakho. Noma ngabe kunjani, uyomela ukuthi ahlale egumbini lakho nawe. Ngiyabuya. Ngiyazi ukuthi ugogo bethe kumele ngiluke ngokusheshsha, kodwa kumele ngiphuze itiye kuqala. Liphi itiye? Aliki itiye lana. Ubanike kumele ngimcela ukuthi azolenza. Hayi. Angeke ngikwazi mina ukuqala usuku lami ngaphandle kokuphuza itiye. Uzowenza njani ngempela? Nalo ubisi liyabila la. Nginecebo. Ngizowenza itiye ngenzele wonke umuntu. Vele wonke umuntu ungene inkinga eziningi ngenxa yami. Mhlawumbe ngibenzele itiye kuzobenza bonke baphinde bajabule ngami. Futhi vele ngithi senginqomile ukuthi ngiwamukele lo mshado. Okusho ukuthi nami kuzomela ngenze ukuthile. Wathi ngibala ukuthi bangaka abantu? Ugogo, imina, uDurga, uLakshmi, uSaraswati, abanye babo. Ubani umunye? Umnumzane uKhish. Ngingakhohlwa kanjani nje kodwa ngo-AJ no-AJ. Nazo-ke bawu-9 abantu kulo musi. U-AJ angithi ubona ngathi mina angikwazi ukwenza lutho, angithi ngizomenzela-ke itiye elimnandi ngempela eliney'payisi. Manje iphi-ke yonke into? Uphi uJinja? Nangu uJinja. Ziphi-ke zonke ezinye iy'payisi? Black pepper, ukhamadoni. Asiqaleke manje. Hayibo bakwethu. Umbeso ngaka, abanawo nje umbeso ojwayelekile lana. Nangoke. Uthi ngiqale ngiqobila. Ngizobenzela bonke into emnandi abangayilindele. Ushukela. Ipune ezo-9 ezabantu abawu-9. Seven, 8, 9. Ngifake netiye. Yazi kuba u-anti khona lana bezojabula afe. Manje
Dorka, i-alarm yakhala. Ngabe khona into engiyenzile? Umlilo bo. Kuyasha la endlini asibalekeni. Hawu, umeleni lana asibalekeni. Gogo. Isimoya. Thula. Gogo. Bengibilisa ubisi ubani othathele lo bisi ukuthi enze itiye. Ulethe wonke umuntu la ukubabuza lo mbuzo obulima kanjena. Makade ufuna itiye bekumele alithatha lenze. Ubani olithathile wenza itiye ngalo? Ngiyabona. Ujwayele ukuphuza itiye yena elijwayelekile. Kanti mina ngenza itiye elikhethekile. Okusho ukuthi kufanele ukuthi ulithandile itiye lami. Hey, welila. Usuzodunyiswa nje intombi ngosuku lakho lokuqala. Kodwa ubuso bakhe angathi udiniwe nje lo muntu. Yindaba vele. Kodwa veleke. Angazeke nje ngimbone lo muntu ehleka nakanye. Hlobo. Unjena ke nje uhlele ediniwe ngiyazi. Ekugcineni isijeziso sikaLila futhi soqala namhlanje. Usebenzise nje ubisi bengamele lisebenze. AJ imela amnika isijeziso esinzima kabi. Imini olenzile itiye. Ngalo liyabisi. Usuku lwami likwazi ukuqala ngingakayiphuzi inkomishi yetiye. Futhi mina bengazi ukuthi mengilenzile itiye ngeke uzulithanda. Kusukela manje sengizocela imvumo yakho kuye kitchen. Izinto kufanele uthole imvumo ukuthi uzenze. Uzenza ngaphandle kwemvumo. Itiye akusiyona into enkulu kuwena futhi asikulindele ukuthi usazise ngaphambi kokuthi ulenze, angithi? Anginjalo. Fanele. Ngisho ngathi ulenzile iphutha, awukwazi nje ukulivuma. Yabona ke manje usukethe umgodo, uzothola isigwebo ngalokho. Kwaphela. Abiram, Ngicela ukuthi ungayingeni. Umoshile. Kuzomela ukuthi abhekane nesigwebo sakhe. Angeke uphimise ngisho uhlamvu lodwa namhlanje. Ngeke ukhulume. Siyezwana ngithi? Uxolo kwenzeke ngephutha. Ilokho ke isikhathi sakho siqala manje. Dorka. Akupheli nemzuzu emngakanani ulile efikile. Kodwa sekukhali alarm. Soka. AJ yini imnika isijeziso esilula? Yazi bengithi nje uzomnika isijeziso esinzima kabi. Uzokwenza. Uzomnika isijeziso esinzima Madosi. Abiram. Hey. Abiram, uzozilungisa nini kanti kumele phela ukuthi ulunge. Thatha lokho. Koka naye ikhuthu uzoba muhle. Kumele ukuthi siwenze lo mcimbi ngemva komshado kubalekile. Kuyisiko lethu. Kungani kanti ungiphoqa ngani uqinisa ikhanda? Ungakubiza ngenkani noma yini.
Kodwa unganqaba ukwenza lo mcimbi mntanami, ngiyacela. Uyangithemba ngithi mntanami. Inhliziyo yami iyangitshela ukuthi konke lokhu kuzohamba kahle mntanami. Thatha lokhu ngiyacela. Uqoke ngiyacela. Selokhu le ntombazane ezala ekhaya akunakuthula nje nhlobo. Antara kungani kanti uvivinya uthando lwami kangaka ngempela? Indaba ngempela kunzima kangaka ukwenza uSari bakwethu. Sengibona amavidiyo amaningi kodwa namanje angakakwazi ukwenza. Hayi lokufunda ukwenza uSari kungimoshela isikhathi. Ngizohamba kanjani nginjeni? Wonke umuntu uzongihleka. Bazothi bukani emakotwa lomndeni kwenzakalani ngempela? Awu Nkosi yami ngicela ungisize. Ngicela uthumele ugogo Bandlezilana masinyane ngoba phela yena uzongisiza ngenze lo Sari. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.